Yeah, bafowethu, this is Durban Network. Sikwikhaba Cup eMlazi. Kade kudlala igame yama legend. Ubekhona uMasibusane Zonke. Mfowethu, uzizwa kanjani ukuba iphathi yekhaba Cup? No, I feel so honored ngiyabonga kakhulu la invitation mangithola ngisengithatha ekhaya. Ngiyamkela kakhulu because the tournament kade kuba ngilongibuka ukuthi tournament enkulu. So bengijabule kakhulu mangitfonelwa nguBhuthaba ukuthi cela uze ntwana yami uzokwazi ukusiza just ukuthi siphakamise iKZN. Siyabona ukuthi inyawo zisasekhona insizweni. Mina ngisengidlala kuma Legends Eastern Cape manje, so and I'm busy with young kids. I'm working in municipality of Umthatha. So for me, after work I go and train abantwana and then ngidlale nabantu abadala because sengimdala umuntu omdala manje. Uhlangane nabanye abadala ama legends, abantu abashiye igama ngisho ingawe kusho ukuthini lo? Yo, it means a lot. I met my role model umuntu obengimbuka mangidala uSteve Lekole. Kule ngibukela lo unfortunately the late Karamo bese akasaphili but if ebesaphila bekunawo ibenhlangene naye labo uzobona ngikhala inyembezi but uSteve Lekole was one of my role models. And ngijabula kakhulu baningi abotokoza abojiji uzothwane baningi abantu engidlala kakhulu which is kunengicela ukuyisho from manje ukuthi eKZN kwazipona. Okay mfowethu siyabonga kakhulu. Bonga mina madoda. Yeah bafowethu besikhona si Durban Network kwiKhaba Cup. Danko. Ngiyabonga baba. Shosha mfowethu.